isihlungu sami ngwakamentiso. Ngiqhamuke eMpumalanga ngokuhlala and ngihlala la eGoli. So ngikhonza eHeavenly Life Messengers of Christ ngiseMpumalanga. So lana ngokuvakasha. So izolo uSister Thateng uthe asambeni ngiyobona la ngikhonza khona. So ngiyeza naye namhlanje. Ngiyajabula kakhulu ukuba lana. Ngiyathemba nami uJesu uzoyithinta imihle namhlanje ngilana ngiphinde ngibuye futhi. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela igama likaJesu. Igama lami Precious. Ngokusonta ngizonke IPC kodwa umngane wami uThateng izolo uthi asamsiye esontweni. Ngaza naye. Jesu Kristu inkosi.